Kunensizwa la ekhala ngokuthi umthandeni Manqele Igcokama Elisha uhambe eyibiza ngeNkosi kaMaskandi kodwa uyahluleka ukwenza umcimbi okhokhelwayo ongenwa kuwo ngamathikithi. Lo mlisa uze wenza isibonelo ngoNgelovi wathi kuwe njengoNgelovi seboshaya amahlandla amabili kodwa yena umthandeni lutho. ONgelovi sebeze bayaphinda benze umcimbi kodwa kunomculo wamaskandi uhambe eyibiza ngeNkosi yamaskandi kodwa uhlulwa ukwenza umcimbi. Obhadara okhokhelayo okuthengwa kwamathikithi uyahluleka ukwenza. Sebeze bayawuphinda oNgelovi umcimbi. Yena nje ufuna ukuhlezwe efakwa nje. Ufuna ukuhlezwe efakwa nje, uhleze efake ezwela bemkhulumela abalandeli bakhe efake ezwela. Yena wakhe umcimbi uyowenza nini? Eqashe ezinye ingane njengoba nazo zimqasha nje. Uyowenza nini? Inkosi enjani ehlulwa ukwenza umcimbi? Qasha abantu. Khuluma ngomcimbi wamahhala mina. Uhlulwa ukwenza umcimbi sho ngena kuwo ngo5 ke akenze nje ngo5 nje omduba busy nje bayakhuluma bayehla bayenyuka bayaleva kodwa nje iqhawe labo lihlulwa nje ukwenza umcimbi nje ongena kuwo ngisho ngo5 ke naye Orlando Stadium isamile namanje imile ayindawo imile ifuna indoda nje kuphela ezoba nesibindi hayi kahle nibo.